Isikhungo esiqoqe Intela iSARS simemezele ukuthi isiqoqe imali yentela engu 1.356 trillion wamaRandi kulonyaka wemali ophele izolo. Bekubhekeke ukuthi iSARS iqoqe 1.422 trillion, kepha yaqoqa okungaphansi ngo 66.2 billion. Intela eqoqiwe yenyuke ngo 5.3 wamaphesenti. iSARS ithi lentela ka 1.356 trillion itholakale kakhulu ebantwini kwalandela intela yezinkampani. Ukizweta uthi intela yempahla iVAT kanye nekhokhelwa impahla engena kulelizwe ilokhu iqhubeke njalo nokwehla. Lokhu kwenza ukuntenga komnotho nokwehla kogqozi lokuthenga kubathengi kanye nokutshala kwemali emnothweni wezwe. The actual economic performance, largely driven by a decline in nominal growth from 8.9% to 5.5%, has resulted in a downward revenue impact of 63 billion for the financial year ending 2020. And this does not include the full assessment of revenue losses due to compliance. And so these downward adjustments, we then have to make up in other ways. Intela ekhokhwa izinkampani nayo ibilokhu yehla kule minyaka edlule yenyuka ngo 15.8 wamaphesenti ngonyaka wemali u2019-2020 ngenxa yenzuzo ephansi yamabhizinisi kanye nokushaya ngolonwabo kokukhula komnotho wezwe. Ukizweta uphinde wakhomba ngenjumbane ukwehla kokukhula komnotho nezinga eliphezulu kwentuleka komsebenzi njengezizathu zokwehla kwemali yentela eqoqiwe.